inqaba ngifikile Goli wemnganami ngayibona inqaba ngifikile Goli lapha intombi zimbeqolo mnganami hayi lapha siyabuya zimbeqolo mnganami kwantongazi yadu Ngelele babukeli emakhaya namhlanje kusithatha session kuhlelo luka Dr Dube la ufica khona abalaphi bendabuko besichazela ukuthi imlingo yabo yona bayenza kanjani. Namhlanje sinomkhulu Dr Dube yedwa namhlanje khona okunye futhi asiphathele kona futhi okuzosishaqisa ikhanda okunye futhi okuyindabana emnandi nje. Sawubona mkhulu Dube, siyakubingelela baba. Yebo sanibonani nibalalele. Uninjani mkhulu? Siyaphila njalo. Hayi sikhona nathi mkhulu, siyaphila mkhulu. Yebo namhlanje ke osukwini namhlanje umkhulu Dube uzonxusa futhi ababukeli bakhe ukuthi balike baphinde futhi basubscribe babukeli ukuze ihlelo luka Dr Dube lizoqhubeka njalo lihlezi lukhona ukuthi nje wena wenze okwakho okulula ukuthi usubscribe nje lapha ezantsi uphinde ulike futhi usitshele nawe futhi yakho umcabanga ukuthi ucabangani ngomkhulu Dr Dube. Mkhulu Dr Dube usiphatheleni namhlanje mkhulu? Oh namhlanje ngiphathele ukuthe phecelezi. Yebo mkhulu. Namhlanje nake iphethe nasi isigaba. Yebo mkhulu. Lesigaba wasabantu abakhulu. Okuyibona abaphethe. Uzathi mesebenzisile wonke umuntu mayekhuluma naye amuzwe. Yebo. Lesigaba ke sifanele abantu abanjengamakhosi. Yebo mkhulu. Nezinduna. Abantu abaphethe emsebenzini abayizinduna. Yebo. Nalabo abanye abantu abayiphatha imali. Uza athi mayekhuluma ethi akwenziwe nje noma senze nje abantu bamlalele ukuthi uthini. Uzwakale ukuthi uthini mkhulu? Yebo. Yebo. Ungathi mawukhuluma ukuthi hayi uyaphetha wena. Ubuyindoda ngcono ukhuluma obani hayi wena. Yebo. Manje uphiwa amandla ukuthi ubaphatha abantu. Yebo mkhulu. Legaba ke sisebenza kanje. Uyagaba la. Yebo. Ngaphansi komlomo. Yebo mkhulu. Uphinde ugabe la ngaphezulu komlomo. Yebo. Uphinde ugabe la emashiyeni. Emashiyeni yebo mkhulu. Ukuthi mombheka umuntu ahlabeke eze ukukhuluma nendoda. Yebo umbheke emehlweni. Ube ukhuluma nengane. Yebo mkhulu. Yebo. Emehlweni athi ukukhophoza. Yebo. Uzwakala ukuthi hayi yakhuluma nje indoda. Yebo mkhulu. Ngombani futhi ashaya uvalo. Mose uyibeke inkulumo yakho leyo ofuna ukuyikhuluma uyibeke. Uzumthetho ushayele kahle. Yebo mkhulu. Mufuna ukushaya umthetho mkhulu, mawufuna ukuba novu iba nalesigqabo mkhulu iloko ngempela. Indaba ezwakalayo iba nalesigqabo. Yebo mkhulu. Yebo mkhulu. Ala ukuthi uthini. Yebo. Igqabo zabantu abaseyikhundleni wangabe umuphi umuntu osesikhundleni lo mkhulu wangabe umuphi umuntu mhlambe umuyinduna uyimanager uyinkosi mhlambe ufuna ukuphatha emaphoyiseni ungasebenzisa lesigqabo mkhulu. Wasebenzisa lesigqabo. Yebo. Ngabe uyafundisa ezikoleni. Yebo. Phela zibuzo nangokuba nje ukuthi uyefundisa zokulalela umuntu ethule ingane zithule. Yebo. Ukuthi nginika lokho lapho umsebenzi zokulalela lokho ingabe ukuthi ingane zenze noma yini zizeyifeyile esikoleni kanti wena olula. Yebo. Ingane izole ngaphezulu kwakho ngamandla. Lo lesigqabo zingakwenza ukuthi uma uthisha uzwakala ukuthi uthini esikoleni ingane siphase zingalokho ingane ifeyile ngoba ingane ifeyila nje ukuthi unolula zibuzo. Yebo akuzwana kahle. Yebo mkhulu. Ukuthi yini. Yebo. Lesigaba ke futhi uyasikhatha la emlonyeni. Okay. Ukuthi usihlikihla emlonyeni mawuvuka ekuseni ungashiye ekhaya nankinga usihlikihla emlonyeni ushayele emashiyeni. Yebo. Hayi ke lapho uyazwakala ukuthi uthini umbheki. Yebo mkhulu. Uyazwakala ukuthi uthini. Ukhuluma uthini kuyazwakala into ephuma emlomeni lo osugcobe yona impande le isigqabo musu ugcobe nje lesigqabo lesi sekuzwakala yonke into eyiphunga ngomlomo wakho. Yonke into ekhulumayo. Yebo. Awufuna sifanele ngisho nenyanga. Yebo mkhulu. Inyanga engaphikiswa. Inyanga nje mkhulu. Uthi ngithi. Yebo. Kuzwakala ukuthi uyinyanga. Sona ke lesigqabo lesi esihle kakhulu. Yebo mkhulu. Siyatholakala ke la kaDokotela uDube lesigqabo esinamandla.
Yebo, ngoba mkhulu kuyenzeka ukuthi umuntu sometimes kuba ukuthi uphethe mhlambe njengase ground nje mkhulu ngizolinganisa ngeground egroundini kufunakale ucoach axhumane nomlandeli ukuze bawine ekugcineni. Yebo kubalekile ukuthi baxoxisane mkhulu nothisha mengakwazi ukuxoxisana nezingane zakhe khona into ezokwenzeka ekugcineni ekupheleni konyaka wrong engahambi kahle uma bengazwani. Lesigqabo siyadingeka mkhulu. Umdlalo nokhoda futhi ufuna uzwakale. Yebo. Ukuthi makule position. Imala. Yebo. Kanje ayizwe nje esho wena ukhoda. Yebo mkhulu. Uma ungasazwakali esenzokwa izonakala lento le. Yebo mkhulu. Asinakala ke isinakele nomphela ayisenzeki. Sokuthiwa ayiseniyahlula yena awuzwakali wena osukuphethe lawo bantu labo sokubandlalisa lobhola. Yebo. Ngoba mkhulu into eyenzakalayo abantu eindaweni kuke kube khona into njengezebhola ocoach into ezakhona ezaziwayo ocoach badlala abantu ukushuthi mkhulu umuntu onjengo coach lesikhuluma ngaye impela ofuna ukuphatha i-team yebhola athi nje mkhulu cha sengifikile mkhulu ngicela unginikeze into ezokwenza ukuthi abantu bangizwe ungamnika naso lesigqabu lesi. Hawu simfanele kakhulu. Yebo mkhulu. Kodwa lesigqabu lesi. Yebo mkhulu. Uzothi meshanga asizokwazi aphathe kuphatheke. Muzophatha abantu mkhulu akukhethile. Uphethe abantu noma ngayiphi indlela abaphethe ngayo. Yebo. Kulungile. Isona lesigqabu lesi. Yiso lesigqabu lesi. Sebenza kanjalo. Yebo. Umuthande kuseni usigcobe nje la emlomeni kunjenga kunomuntu ekuthiwe mkhulu umlomo emnandi ke ngizwe ngawo abantu kuthiwa umlomo omnandi sho lesigqabu siyakwazi kuphenduke sibe senza imisebenzi yomlomo omnandi. Lesigqabu siyakwazi ukusebenza kanjalo futhi umlomo omnandi. Kodwa ke akuwona umlomo omnandi lo. Ayikho impande umlomo omnandi la. Isigqabu ngesikhulu lesi kodwa hayi kukhona impande umlomo omnandi. Yebo. Ngeke ongekakuzwe uma ukhuluma ngale sigqabu lesi. Isigqabu sabantu abakhulu samakhosi. Sihle kakhulu lesigqabu lesi. Sihle ngisincoma kakhulu impela. Siyancomeka. Okushuthi mkhulu kunalabantu abanamabhizinisi mkhulu ohlelweni lakho nje ngizofaka indaba ethe kuba imbana kodwa futhi into ekumele ikhulunywe mkhulu ngoba iyakhulunywa lento emhlabeni. Kunabantu bamabhizinisi la mkhulu laba abenza amabhizinisi abantu besimaba abenza amabhizinisi kwesinye isikhathi bayake bathi abantu lamabhizinisi angcolile basho lokhu nalokho abantu kodwa ke kulungile ngoba thina lana ehlelweni ka Dr Dube sizenzela ngendlela nje eyokufundisa ayikho into esiyenzayo asigxeki umuntu asicwasi umuntu futhi mkhulu kunalabantu laba ekuthiwa badayisa ngemzimba mekuthiwa mhlambe mkhulu ngoba bayakhala ngeke ngezwe bekhala impela ku social media ukuthi bayafisa ngazi ukuthi uhulumeni angangenelela nabo abaxhasa abanikeza ama skills okudayisa nabo baqhubeke babe amabhizinisi abahambe kahle manje mkhulu mengase kuthi uyafika ke naye mkhulu ke mhlambe njengoba bekubuka abantu uhlezi ukhuluma kanjeni ukhuluma nje mekuthi uyafika nje mkhulu seyasho ukuthi ucela into naye mkhulu ukuthi ibhizinisi lakhe lihambe kahle ungamnika yini naye umuntu odayisa ngomzimba sona lesigqabu lesi mkhulu. Hayi ke kulabo abadayisa ngomzimba. Yebo. Hayi ngeke ngikuphasise kakhulu lobulalisi uma ngisikhuluma ngalo kodwa ngiyakuthanda ukubuza. Yebo mkhulu. Hayi okusho ukuthi umuntu oshaya ibhizinisi elicishe libe mhlambe omunye ongafika futhi ngento eyigebengwana mhlambe mkhulu naye futhi ufuna uzodidisa abantu mhlambe into ekanjalo mhlambe lesigqabu lesi njengalabantu abarobha abantu nje ithi kumuntu uma ukhuluma nawe wena uvele uzwe into ayishoyo umnikeze yonke imali umnikeze yonke lesigqabu isigebengu siyasidinga yini lesigqabu mkhulu noma ungasinika yini lesigqabu isigebengu ukuthi siyawusebenzisa into efana naleyo. Kodwa kokunye phela ngeke ngikukhiphe la. Yebo mkhulu. Kodwa ke mose ufika ususondela eduzela nami. Yebo. Siyaxoxa ukuthi singenza kanjani kodwa ngeke ngisho lutho. Yebo mkhulu. Ukuthi senza ntoni siphinde senze ntoni. Yebo. Impandi isigqabu impandi kuphela la mkhulu awukho umoya lana. Ayikho imoya la. Yebo. Ayikho imoya. Yebo. Sengiyaphinda ke ngigcizelele ngokugeza idlozi. Yebo mkhulu. Ukuthi idlozi ifeke igezeke idlozi lakho. Ngoba nakhona mase ungakunika lo muthi ugcina ungasakusebenzeli kanti nedlozi lakho alilihle kahle hle. Yebo mkhulu. Nginawo umuthi la ogeza idlozi lakho
abantu abadala ukwazi ukubabona. Yebo mkhulu. Okay. Uhlaziyele wena amaphupho ngokwakho. Yebo mkhulu. Umuntu futhi ubafanele kakhulukazi abantu abayinyanga abayizangoma bakwazi ukuthi okay namhlanje mhlawumbe ngase kuzofika bani othini ngoba lo muthi lo ugeza idlozi lakho izobe seliyakutshela ukuthi enze nje uphinde wenze ngale ukuthi uhambe uyobhula enyangeni. Noma umuntu umfanele futhi engazi ukuthi ubhula enyangeni kodwa uma ukuthi ufela mawuhlabe uzozwa ngabo ukuthi ufela mawuhlabe. Yebo mkhulu. Uhlabe ngoba yini? Yebo mkhulu. Yabo. Okay. Ukuthi ke uyakwazi ukuthi ukusize kanjalo. Lo muthi futhi ke awudingi ukuthi mhlambe uze uthenge imbuzi ufuneka inyongo. Yebo. Ekubeni awunamali ukuthenga lezo mbuzi noma lezo nkukhu. Uyasebenza lo muthi wodwa. Yebo. Sesize ngawo abantu abaningi sibe sizakalile abantu sebeyakwazi ukuthi bayihlazela amaphupho ngendlela yabo. Ngale ukuthi baye kobhula. Ngale ukuthi uye kobhula mkhulu. Okusho ukuthi mkhulu munemibuzo mhlawumbe uneyinkinga zakini emsamo mhlawumbe imlando yakini ayikho mihle mhlawumbe unenkinga mhlawumbe nasemsebenzini mhlawumbe uphupha ngendlela eyodwa uhlezi uphupha amanzi ngoba kube khona abanye bathi bafuna lo munye umuthi mkhulu kube ngazi umuntu uphupha amanzi kuphela bathi angazi yinzuza leyo. Yebo mhlawumbe umuntu onjenganaleyo mkhulu okusho ukuthi naye lo muntu loyo ungamthatha naye simfake la endaweni eyodwa njengoba sikhuluma nje mkhulu. Yebo. Bayibona kahle. Okay mkhulu. Nalabo bantu asebephupha inzuzo. Yebo. Futhi mengase aqala asebenze ngalo muthi. Yebo. Umuntu wedlozi lamanzi. Umhlazela amaphupho wakhe yena azibonele yena ngokwakhe. Yebo. Yena ngokwakhe. Athi uyithatha lenzuzo nje kodwa useqale ngawo lo muthi lo. Okay. Somuthi uyamtshela ukuthi ufuna makenze njani mase yakwazi ukuyithatha lo muthi okhanyisa inzuzo. Okusho ukuthi ngishaye kwaqondana mkhulu inzuza inhle kakhulu umuzoyenza ngayo lendlela lesikhuluma ngayo. Uqale nje ngalo muthi kuba kuyasiza. Yebo. Ku number 1 ke lokho. Kodwa lo muthi esikhuluma ngawo thina la mkhulu umuthi wokugeza amaphupho wakho abe clear ebusuku ubone kahle yonke into eyenzakalayo umulela ukuthi kwenzakala kahle ngawe. Yebo lokugeza idlozi lakho libuyisela amaphupho. Yebo mkhulu. Idlozi lakho lingabe kude nawe libe seduze utshelwe yilona mkhulu. Yebo. Yilona ngoba sisebenza ngedlozi ngasiphila ngesiphila ngalo futhi. Yebo mkhulu. Kusondeza idlozi lakho kuqala. Yebo. Ngalo muthi wakho osebenzisayo uhambe phambili. Yebo mkhulu. Yebo. Muhle lele mpande mkhulu mengithi ngiyayilalela nami ngiyayithanda ngizwe ingishaya ngaphakathi ngoba angeke ngisaya ngishuthi komunye umuntu mhlawumbe oyisangoma noma omprofeti noma mhlawumbe umthanda ozoze okwazi ukungibonela ukuthi kwenzakalani ngizume ngibe nale mpande yami ekanjeni ngishuthi mkhulu ngingakwazi ukuthi kuphele isonto sengazi kahle ukuthi kwenzakalani mikade ngilele ngoba phela na ebhuleni izangoma sithi vele sithi siya kubantu abanamanga. Yebo. Yazi ngempela ukuthi uthola abantu abanamanga ngempela. Yebo. Isikhona zona izangoma eyishaya into yangempela. Kodwa manje zimbi njani? Yebo mkhulu. Iningi izangoma zitshela amanga nje uhlabe inkomo kungenzeki lutho. Yebo. Uqale ngale nduku waqhuma ngayo waphalaza ngayo wageza ngayo usuqedile uzobona yonke into yasemhlabeni ukuthi uphila kanjani. Ubona nje yonke into odinga ukuyibona. Odinga ukuyibona uyakwazi ukuyibona. Ulula ke lo muthi mkhulu ngoba wona awudingi ukuthi uxakeke kakhulu ngempela ngokuzuzibuza ukuthi ngemsebenzini ubani lokunikeza inkinga noma njengoba udrive itekisi mhlawumbe ukuthi unesitolo noma ukuphi usibuza ukuthi isitolo sama siphakame nje yini kwenzakala nobani lokunezinkinga noma kubhedaphi musebenzise wona lo muthi amaphupho kusho ukuthi mkhulu uzolala nje ngempela ungagcina uswazi ukuthi ikuphi inkinga ungezwa ngomuntu angase kuqambela amanga mkhulu. Ya ungezwa ngomuntu. Yebo mkhulu. Wena ngokwakho. Yebo mkhulu. Uhlaziyele wena ngokwakho udlotho lethi sithathini isizoyibona. Manje mkhulu mengabuza nje kancane ukuthi isikhathi esingakanani mengisawusebenzisa lo muthi ngiluke ngudla esingakanani isikhathi la ngizobona khona ukuthi hayi nawo kamaphupha aseyaqala ke manje akusawulile engiwajwayele noma ngizozibonela mina ngokwami. Akuthathi isonto uma ke waqhuma le kanye. Yebo. Kuthi usubona ukuthi hawu naku
Yebo. Sasa futhi kuyaqhubeka futhi uphinde longaphuma nje. Sawubona mkhulu, yaphila. Namhla ebusuku ndiphuphe angathi kungena abafana wobhutanyana nje sebebadadlanyana baphethe izithebe balandelana bendaphupha angathi kusho ukuthi benibuthi izibi lapho bengitshanela khona kodwa izibiza khona bokungathi ngumhlabathi ungathi unamatshanyana amancane angathi manthi ndiyawulahla kuphume lento ebasebulongweni abanithi yini le basebulongweni obudala ufike ihoho iphila lapho kuphume yona ivele bese iwa ngomqolo ndithi hawu kanti bukhona nalento ndaphaphama So one way usubona abantu bakini basondele manje. Uqala uphupha ke manje into zakini. Abantu bakini ibona abaphambili. Okay, yebo mkhulu. Konke kwasemhlabeni kodwa abantu bakini abaphambili. Ibona abaphambili. Baleke phambili. Ungabeki ithatha izinto eziningi uzoyilanda le kunale kuZimbabwe. Izona lezi izinto zokuphuphisa ngila ngisumphupe wenyanga noma umphupe womuntu wamthatha yonke inyakanyaka. Uthatha abakini ubayise ngemuva uthathe lezi zinto uyibike phambili. Yebo. Kuyenzeka yini mkhulu ukuthi uma mhlambe uthola ukuthi umuntu uhambile wathi shwile ngaphandle ubuya nento ayiphethe ngale mhlambe eyumoya mkhulu. Kuyenzeka ukuthi iwaqoshe manje labantu bakini amadlozi akho la okuwona wona abakuzala abakuphethe. Muphethe lento yali eyumoyana kuyenzeka ukuthi uqoshe labantu bakini manje abakuyibona kuyibona abakini kuyenzeka ukuthi baqhele. Bayaqhela phela ngoba le nto leya isuke isiyilwane ningalingane ekhandwela base beyagudluka nibakini. Nawe futhi musuthembele leyo nto ungasathembele idlozi lakho. Lidlozi liyahlehla uthi hayi lo mfana phela manje usethembele elwaneni nasemoyeni wezwe. Yebo. Wezizwe. Seliyadika idlozi lakho seliyakubaleka. Liyabaleka. Yini ongayenza idlozi lingasekho. Mhlambe ke lonto izokusebenzela mhlambe inyanga ezesithupha. Lokho vele iphela ishiye usuphuphile usuhamba ukhamisa la futhi. Yebo mkhulu, yebo. Kanti elokuqala yidlozi ofuna mawulisebenzisa. Ungamsebenzisa yonke imoya uhamba uyinika abantu, sebenzisa idlozi lakho. Yebo, ngibuze nje mkhulu kancane futhi uma uhlambe mkhulu umuntu umnikezileke impande noma umuthi lento ayidingayo nakho ke unedlozi engcolile mkhulu elibhedayo idlozi mhlambe izinto zakhona ezedlozi lakhe ayikhanya idlozi lakhe alikho clean alikho msula lineyinkinga nje mkhulu kuyenzeka impande yakho mkhulu onginikeze yona mina mhlambe sinomngane nami la usinikeze ngendlela eyodwa ngesikhathi esisodwa ngendlela eyodwa kusebenze ngokungafani ngenxa yedlozi zethu uthi nabakafani kuyenzeka lokho mkhulu. Angithi ke lo ubuzothula lo muntu uhamba lo mngane wakho. Yebo. Iwona lo muntu ozoqina yonke lento. Yebo. Onke idlozi engcolile uzoqina lo muntu wakho. Yebo. Idlozi lakho libe silibalihle libule sondela idlozi lakho lokunike yonke into elifuna ukuyikhuluma. Lo muntu wena uzoqela idlozi lakho. Yebo mkhulu. Yebo. Hayi elwaneni. Idlozi lakho yebo mkhulu yebo. Phela ungacela ucela elwaneni zokhintshela ilwane zehlathi lezi. Isilwane na umuntu yebo mkhulu. Idlozi lakho yonke into. Yebo. Hayi elwaneni ilwane lezi. Yebo. Mase ngibe ngiyaniphathela ukuthi ke ake nginiphe le nduku engifuna nje nisebenzise mahala ngiyanipha. Yebo mkhulu. Intuma le mkhulu yona intuma ka Dr Dube lini. Intuma le. Yebo. Idlala izinto eziningi. Yebo mkhulu. Isendimene eziningi ekwazi ukuyidlala. Yenza izinto eziningi intuma le kamkhulu. Mawungabe unecece ekhaya komba kuhlabile. Yebo. Thatha le ntuma njengoba iwu2 nje. Yebo mkhulu. Noma ngabe u3. Unike izingane zigingqele egcekeni. Okay. Zidlale njengebhola le ntuma zigingqe le ntuma ke yakho ivala umsindo le ntuma. Okay mkhulu. Ivala umsindo la abantu abazobe befile bebaningi bagcina sebentumuzela njengale ntuma bengenzi lutho beyithulela bayigingqikela bagingqike phansi bayilalela bayidakelwe ayikho into abayenzayo abahluphe ngalutho.
ngisho esitolo sakho ungaginqa lentuma uyiginqa indlela esingane nasesitolo sakho ngeke bahlupha abantu ngale ntuma nje iyodwa intuma nje iyasebenza ngalena ke komuntu engibuye ngufake lapha phakathi yebo le ntuma nje nayo iyasebenza abantu babantumuzele yebo mkhulu umuntu abantu bangabe nankinga nje abantu iyona intuma hayi ubuningi bayo nje ikhuphele le ntuma yebo mkhulu ikhe endaweni evundile yebo yabona njengalesikhathi nje ayikho intuma nje yebo mkhulu ayikho intuma ekhuluphele ngale ntuma isikhathi ikhe endaweni yalenembo phezulu emakhaya yangazalwa khona yebo ayikho intuma nje kamfulu ugcwala ngomoya ngithatha le mkhomazi yebo khona ulembede lapha yebo ulembede usikha nayo le ntuma hayi ihlahle eningi la ngathi khona kumanje hayi indawo esethekwini ayikho le ntuma uyilanda le emakhaya hayi yebo mkhulu shayi imoto nje sihamba siyilande lapha azofika ulembede lapha emakhaya sidume udube lapho uMjongosi yebo usizike lezi ntuma yona liningi yebo mkhulu nenye ningi ngisebenza ngawo kakhulu endleleni eziningi intuma lemkhulu yenza izinto eziningi izinto eziningi yebo ngeke ngayikhipha nje ukuthi ivala ngisho ikweleti yebo mkhulu hayi ingakho nje ivala umsilo ongenzeka le iyavala nje intuma iyodwa futhi iyavala uma ngayigcina ngayigcina ingane zikhahlela lonke igcina singayilahla yebo nabantu abazofika bebekhahlela kodwa ihambe legcikeni ngaphakathi awukho umsilo sokuvalile intuma iyavala ngibuze futhi la kancane mkhulu sengifaka umbuzo nje ukugcina ngoba kunabantu la mkhulu uthola ukuthi umuntu unabafazi mhlambe abo4 abo5 omunye mhlambe abeyedwa babe bathatha babe babili isithembu leso mkhulu umuntu onenkinga mhlambe esithembu sokuthi kuhlezi kuqwejana mkhulu la kwakhe ingane zangala zalo mama mhlambe zamba nomama ngala ezalo mama ngala zamba nalo mama ongalana akukho ukuzwana intuma lemkhulu umubheka ingasebenza futhi entweni njenganale noma sekufunakele ukuthi kuqina isandla ke lapho mkhulu sofuna kuqina isandla lo ndaba yebo khona le nduku engiyisebenzisayo yebo ukuthi isithembu sakho sizwane yebo mkhulu kodwa singaqala la ngayo intuma sithi siyavala yebo la ekhaya abangaxabani abantu abazwana abantu yebo bangaxabani yebo mase sithatha sibhale phansi yebo sikhiphe lento engaphezulu yebo mkhulu sesibhale iphepha yes umuthi usufake ephepheni mase ugoqo selibhaliwe ukuthi abantu balekhaya bangaxabani ufuna bazwane yebo iyavala ukuthi abangaxabani abazwane ungaphinda futhi usebenze yebo uma usufaka phakathi la phakathi uthatha lento engaphezulu mase uyayibuyisela hayi bangavaleka abantu ngeke phinde futhi baqabane yebo mkhulu bona le ntoma ke futhi ngicela umcacisele kancane futhi la mkhulu ubhala phansi ngepeni nephepha yebo ubhale ukuthi ngiyavala abantu banomndeni wami abangaxabani yebo ubhala phansi mba epenini nje nephepha lokho kujwayelekile mkhulu thatha umuntu wakho ufake phezulu yebo bese uyawugoqa bese ufaka phakathi thatha le doshayini ngaphezulu isivalo yebo mkhulu lisadu sikhiphe yibo ngazi uhambe uyofaka maphi esidulini yebo uma ubopha ngani la plastic omnyama uma ugwaza le 90 ke la uyavala lapho mkhulu yebo sesiyaqhubeka ke manje ikhona induku esithini okweyesithembu nje ekuqondene okumuthi nje mkhulu lo osuqonda isithembu nje siso okay mkhulu bawudinga abantu ukhiphe mkhulu awuthathi inwele yebo zalwa mama bebe wafoko ihlanza zo4 lezi le inwele zabo yebo bese uthatha lezi inwele ihlanza nalomuthi bese uyakhuluma ukuthi abantu bami njengoba bewu4 yebo ufuna abazwane bangaxabani yonke into bahlezi bebonisana bahlale phansi abangabazwane yebo bangaxabani bese uyayithatha ke lezi lento wakhe into engengayincweba yebo mkhulu ozofaka la esinqeni yebo ufaka isonto lonke bese ubuya ubeka no bantu bazwana ngendlela esimanga ongangoba
uma ungase ubhede wena mhlawumbe ngase balwe nawe wabona sebezwana kakhulu. Yebo mkhulu. Yebo. Hayi muhle kakhulu umuntu ahlanganisa kakhulu isithembu. Yebo. Inwele zabo ezifuneka ufuna uqoqe zona. Inwele nje kuphela mkhulu. Okusho ukuthi umuntu onesithembu mkhulu noma onesifiso mhlambe sokuthi ahlanganise abafazi bakhe noma onesifiso sokuthi abe nento thizeni naye mhlambe angavele aqhamuke nezinwele nje zabo esephelele afike nje kuwena ethi mkhulu noma akulungisele izinwele ngale nje afone eseqedile angasabuza izinto eziningi athi mkhulu nazi izinwele seyikhona. Yebo. Ungamali uzothatha isithembu obohle kwabantu ngoba abantu lengane zabo kwazi naloku ezimanga kuhle kwabantu impi uthola isithembu wahluleka isithembu samadoda phela kusona sanokho bani. Yebo mkhulu. Yebo yebo ahlanganisa ngendlela efanele. Yebo. Uma uzobona kwenziwa lapho ungabonanga ungayitshela ukuthi kuyakulula kuyenzeka. Uma lugombe uzokhatha izingane. Yebo. Kulula ke this time ngoba umkhulu uDr Dube babukele emakhaya ikhona impandana nayo manje uma ukuthi uyazizwa mhlambe ukuthi uyindoda mhlambe enamandla amaningi uyindoda enepower mhlambe ufuna ukululuma uzoba bakho mhlambe ikhona into ofuna ukuyenza ngelinye ilanga nawe uzibone uandile umningi ungeve nje uhamba kanye uhamba nomuntu oyedwa mhlambe uhamba nomuntu omunye xhumana naye umkhulu uDr Dube futhi kuyona inamba yakhe lenihlezi nimthola kuyona. Niqapheleke babukele emakhaya ngoba sekukhona nabanye futhi abazenza umkhulu uDr Dube engenzeka babamba ama calls eni noma ingcingo bayitshena bezenza umkhulu uDr Dube kodwa inamba kaMkhulu uDr Dube ikhona ke siyayishiya ngaso sonke isikhathi la ngezansi umfonele kuleni number uphinde umzame kuleni number uyatholakala nje na ku WhatsApp and kukhala imbuzi egcikeni la kaDr Dube nazi ukuthi uyobheka uDr Dube uzofica nje imbuzi emhloshanyana egcikeni lakhe enamabala amhlophe namnyama ehlupa kakhulu igama layo ubhokwe babukele emakhaya ningadlala abantu nidlala abantu besebenza futhi umkhulu uDr Dube gcini like niphinde ni subscribe ohlelweni lethu mkhulu sesiyaphuma ke manje ngisho abantu ke abafone. Yebo mkhulu balalele izwi kaMkhulu. Yebo ukhuluma kanjani bese ethi nomkhulu lo. Yebo ngoku WhatsApp uma usuyagijima kaMkhulu. Yebo umfonele umlaleli sise izwi lakhe. Yebo mkhulu yebo ungamali WhatsApp kuphela uma usuyagijima hamba ngoba abantu sebegangisa bayaheka lezi number zethu. Yebo mkhulu bethi bayithini kanti abayibona. Yebo ngoba ngelilanga ngaqhama umuntu osethi mkhulu hayi mina ngaya umkhulu uDr Dube kodwa angisizakalanga kanti mhlawumbe waya kulunga umkhulu uDr Dube oyifake imbumbulu mhlawumbe uye lapha eThekwini. Yebo mina cha angike eDurban ngisebenzela ekhaya. Yebo mkhulu mina ngisebenzela kulona. Yebo hayi eDurban ekhaya. Yebo uzwakale ngisebenzela khona ukumuzi kababa. Yebo hayi eThekwini efletini angisebenzeli emafletini ngisebenzela. Yebo nangona koza ungifika ngila ekhaya. Yebo awuthi ungifika ngasekho ungifika ngila. Yebo umkhulu uDr Dube ke babukele emakhaya iyona inkunzi isiphilisayo lena siphila nje sinje namhlanje iyona ingqungqulo esiphethe ngempela esiphethe ngesandla sokudla esiphetheke kahle nisibona nje siyaphila namhlanje ngenxa yakhe lo baba babukele emakhaya akukho okungekho esikukhipha ngomlomo wethu konke esikushoyo kuyikona wena woza uzozibonela mase uyasho futhi ukuthi wabonani. Yebo ni like ni futhi siniphathele okunye futhi ekushubisa ikhanda kanje ngalokho ukuyena kumkhulu uDr Dube isihlahla session lesi nisale kahle babukele emakhaya siyabonga sonke isikhatheni benazo sesaphuma ke mkhulu Dr Dube phansi mkhumasi lapho nogcwala ngomoya mkhulu yonke imisebenzi ekhaya imeshiya ngayibona